Hello Sithandwa sami. Mntakwethu kunjani? Yebo ngiyaphila. Ngithunywe ubaba lana. Uthi ngikutshela ukuthi njoba kuyi Black Friday nje naye lapha ekhaya wenza ispecial. Hayi bo ispecial sani. Uthi ngikutshela ukuthi kule inkomo eziyisikhombisa ezayisele noma usungaletha nje izimbuzi zibe yisihlanu. Hawu mntakwethu indaba ezimnandi ke phela lezo ekseni nje kusa ngivusa ngeindaba ezimnandi kangaka. Yazi kona vele nami benginako ukukhalaza. Kangithi nje ngisazothumela abakhongi bathi ukuyokhala. Hayi kona ngathi wengigawule kakhulu. Kona njengoba sengihlale nawe ngabona nokudelela kwakhe. Hayi kona wegawulile impela wegawuli. Unesiqiniseko ukuthi akashonga ukuthi inkukhu eziwu5. Sithandwa sami. Cha phela minganele imali nami ngingakuboleka ikhona encane bengidlala ngayo istokfela. Ngikwazi unjalo ke wena maka World Cup. Yabona ke ngicela uvane le mali uphuthume uyifake ngoba vele khona nezikolete enginazo la ngizokwazi ukuthi ngisalise ngishashana nazo mase ke silungisa ke indaba ukuthi umuntu azovela. Kodwa ke kuyomele uyilethe lingakapheli usuku la namhlanje ngoba ke kwaphela usuku nje hayi ke kuphindela emalini enanivumelene ngayo. Ngoba vele ke iBlack Friday iphela ngo12 ebusuku okusho ukuthi ke nje sisanosuku lonke ngoba abakhongi basemsebenzini okusho ukuthi noma mhlamba akafika ngo8 ngekhathi zo generation ayikho inkinga. Nesithandwa sami kuthe ngikutshela ukuthi ngisho umembeso uzokuphulela nje kahle kabi. Usho kanje? Uthi nje uzombesa 1 besa 1 free. Hayi mntakwethu yinhle indlela kababa wakho ihamba phambili yazi ushibhe ucoshwa phansi. Kunini kodwa nje Nkosi yami ngangifisa nami ukuthi ngibe wakho ngokusemthethweni. Hayi khulileka maka World Cup namhlanje isifiso sakho siyafezeka wena phuthuma nje uyofaka imali lothe uzongigcwalisela ngayo. Athi ngiphuthume ebhenki ke ngiyokhipha le mali yestokfela ngizokulekelela nawe. Hayi kulungileke. Ngiyabonga. Hey yazi yasisiza bakithi Black Friday kunini umuntu efuna ukugala. Yabiza phela nezinkomo sekusize sona nje le special ukuthi abantu bethu bake bathole nje ukuthi baphulelwe nabo. Umuntu angaza agugele ekhaya indaba yamalobolo. Hayi. Ngomsele nje ngiyacabanga ukuthi unabafazi abangaka nje ulobola ngeBlack Friday. Yabiza phela ilobola kuyonto yanombali. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.